Mnumzana ngilinde, awungilinde, uyabaleka manje. Ngavele ngayithatha imbazo ekanomumbani, awushinge sebehluleke bonke. Imanje yagweba baba. Ashila temete man, sa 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 sa. Ngiyanibingelela, nibingelwa igcokama elisha, umshovi wenkani kwabanenkani. Nibingela umfana okhumula amazinyo abantu ngengoma. Bafowethu, ngicela siphume ngomningi bethu, siphume ngomningi emakhaya kuzona zonke izinkalo mhla ka-9 July kwiMpucuzeko Maskandi Festival. Siyokweseka amaciko akithi ayobe eshiyelana inkundla lapha ya. Ngiyacela bafowethu ukuthi siphathe kahle lapha kubaba uMcineka. Ngiyacela ukuthi siphathe kahle lapha kwiMpucuzeko ukuze sizokhona sizokwazi ukukhuphula isithunzi somculo wethu wesintu, nabantu bakwezinye izizwe bazi ukuthi singamaciko esintu thina, siyayithanda futhi siyayihlonipha kakhulu nomsebenzi wethu. Ngicela siphume ngomningi bethu siye kwiMpucuzeko Maskandi mhla ka-9 July. Wobuya switi lami lomkhuhlane, wobuya switi lami uyanadali wami. Awusho Gcokama, njengoba unabalandeli abangaka ngempela, nokususa nokubona lapha uma ukuthi kuyaphefonywa abantu bayagxuma bafuna ukubamba nani nani, wenza kanjani ukuze uzokhona ukuthi uperforme kahle nje ngaphandle kwenkinga? No, okokuqala mhlonishwa, ngathi ngiyangibeka umoya phansi ebese ngicela ikakhulukazi onogada abasuke beqashiwe lapho ukuthi ababayeke abantu beze kimi, ngoba abantu uma bekhombisa uthando kumina kuyisibusiso lokho kumina kakhulu. Kubalulekile ukuthi abantu benikezwe ithuba lokuthi beyidelise ngami, bengithinte ngezandla zabo. Benze yonke into abafisa ukuyenza kumina uma bengibona ngaleso sikhathi, ngoba kuyivela kancane vele ukungibona. Manje-ke ngizocela nalapha ukuthi-ke onogada beqinisekise kuphela ukuthi nje abantu mhlawumbe abawumosha umcimbi, kodwa bengabavimbi abantu. Bengithanda, ngicela beyekwe beze kumina, ngoba mina nabantu sifanele ukuthandana, ngoba mina vele ngisebenza ngabantu. Uma ngicula ngiyaqinisekisa ukuthi ngicula into enomlayezo nento ezothandwa ngabantu. Ngoba vele isikhona inkosi yoshuni wasekasi, umshosha phansi. Lapha eMabhida Stadium kuyobekwa amakhosi amabili, inkosi yamanuku nenkosi yamanono, ukuze wabone lamakhosi asihlangane khona mhla ka-9 July kwiMpucuzeko Maskandi Festival. Wathi ngoyithatha imbazo ekanomumbani, awushinge sebehluleke bonke, imanje yagweba manje.